and mawuhleli kuye naye uhlala kuwena khona ezokhipha konke lokhu kwasebumnyameni. Yazi waye abantu uNkulunkulu angakwazi ukukhipha zonke lezi zinto zasebumnyameni eziseyimpilweni zabo, abanye bafa kwazona bebancane. Lezi zinto ziyagoloza, ayifuni ukuphuma, indaba bafuna ukuhlala, bayakholwa kuye kodwa bafuna ukuhlala. Manje sekufuneka umuntu ozofika azohlala kuyena naye bese hlala kuloyo muntu ngesikhathi ke sekuhleli yena. Welcome once again kwiKota2 Media. Igama lami ngumduduzi wakwaShabangu. Angibingelela abangcwele kuyindawo zonke la kufinyelela khona le message. Siphethe nje indaba ezimnandi ezithinta umuntu kanye noNkulunkulu. Ngibonge nje ngokuthi uyichoose le channel, ungabusanda ke ungabusashintsha. Ithi nje sivele singene endabeni yanamhlanje. Siqhubeka ke kule party le bekade sikuyona na last week, indaba ekhuluma ngokuthi ngaphandle kukaNkulunkulu noma ngaphandle kaJesu singenze lutho. Siqhubeka nje kuleyo ndaba leyo ethi ngaphandle kaJesu Kristu singenze lutho. Ake ngibuye ngiphinde ngifunde uverse 1. Ithi la ku verse 1 ku John 15 verse 1. Ithi I am the true vine and my father is the vine dresser. Usho njalo uJesu uthi I am the true vine. Last ngikhuluma kakhulu nabantu abakholwayo. Namhlanje ake ngikhulume nje nabantu abangakholwa. Khona nje abantu abathi uJesu angifuni nana nokumbona, khona abantu abangafuni ukukholwa noma nje abangakakholwa ke mhlambe abasakhetha ukuthi ngisabheka nje ukuthi ngingamkholwa yini uJesu, ngingeza yini kuJesu nami ngisindiswe yini. Khona nje abantu abathi mina ngisabheka, abanye bathi mina ngisasemncane, indaba yokukholwa ngizoyibona kusasa. Omunye athi mhlambe indaba yokukholwa ngizoyibona sengimdala. Omunye athi ngiyayizwa yona indaba kaJesu ukuthi njengoba manje sekwagcwala amasonto ezigebengu nakho konke, that's why mina ngamane ngihlalele nje ngingakholwa. Ngizokhuluma nje nabo bonke labo bantu, whatever excuse onayo ngizokhuluma nawe ekwenza ukuthi ungakholwa ukuthi uJesu inkosi nomsindisi wokuphila kwakho, ekwenza ukuthi ungakholwa ukuthi ngeke uzube nakho kunye ukuphila ngaphandle kaJesu Kristu. Whatever excuse onayo ngizokhuluma nawe phekwayo leyo excuse leyo. Ngizothi nangu uJohn 15 ngoba ngeke ngikhulume ngokwami, ngeke futhi ngikhulume wisdom yami, ngeke futhi ngize ngizame ukuletha ubuhlakani bamazwi athile, because uma ngenza kanjalo ngiyobe sengimoshe yonke into kaNkulunkulu. Izwi likaNkulunkulu lona lilodwa nje liphelele, alidingi ukuthi size si-add wisdom yethu nobuhlakani bethu, ngoba abanye bafuna ubuhlakani kuleli izwi likaNkulunkulu, bafuna wisdom. Uma uletha liyizwi linjengoba linjalo babona uphukuphuku nento nje engasebenzi, abacabanga ukuthi yabhalwa umuntu. Yebo, uNkulunkulu wasebenzisa umuntu vele ukuthi iBhayibheli libe khona, wakhuluma nomuntu, umuntu wabhala umbhalo ovela kuNkulunkulu. Lo mbhalo uphefumulelwe uNkulunkulu, umuntu akazange abhala ukuhlakanipha kwakhe kodwa wezwa uNkulunkulu umuntu waseyabhala. Ingakho le mbhalo ingcwele, akusiko ukuhlakanipha komuntu, akusiko futhi ukwazi komuntu, akusiyo futhi wisdom yomuntu, kodwa uNkulunkulu esebenzisa umuntu. Njengoba namanje nje uNkulunkulu usasebenzisa umuntu ukukhuluma nomuntu, yena ngeke ezazishumayeza again. Weza emhlabeni uJesu eyindodana kaNkulunkulu, enguNkulunkulu esemhlabeni, wafika washumayela, wakwenza konke, izwe alimthandanga. Andeke manje usebenzisa umuntu ukukhuluma nomuntu. Ngithi ngeke futhi asebenzise izingelosi ukuthi zizoshumayeza, angeke futhi asebenzise abantu asebashona ukuthi baphinde bavuke emathuneni babuye bazoshumayeza, ngoba uma ngabe ungakholwanga manje uzwa ngabantu abaphilayo abanikezwe uNkulunkulu imessage, abathunywe uNkulunkulu. Uma ngabe awufuni ukukholwa bona, uza ngama excuses akho, noma uNkulunkulu angamvusa umuntu osewashona wakini avuke ethuneni abuyazo ukutshela ngoJesu, ngeke uzumkholwe. Noma kungehla ingelosi impela, yehla ingelosi uyibone futhi ukuthi ngempela le ingelosi inezimpiko. Ngiyazi zikhona ezinye asinazo izimpiko, but alethelena ke nezimpiko uthi uconfirm ukuthi noma bewudoubt ukuthi hayi bengesingelosi labe kuwumuntu,
emhlophe phelele egqoke ezimhlophe nezimpike endizayo ifika izoshumayela ivangeli mawunama excuses nje ohlala unama excuses but leli verse ngithi ngeke ngilethe yami wisdom kodwa ngizoletha izwi ithi ku verse 1 I am the true vine kunekhoma la uthi uJesu I am akathi we are cause imvini eyona ayikho mningi uwodwa umvini owona that's why ethi I am the true vine futhi ngingumvini owona uma nje ngiyiletha nje ngetranslation nje mhlambe ngenza ukuthi belula uthi ngingumvini owona kusho ukuthi ngingumvini oliqiniso yena yedwa umvini oliqiniso ukube beyimningi imivini ngabe ngempela washo wathi we are the true vines then besosho ke sithi uma ngabe qhamuka omunye ethi kunoNkulunkulu ndawana thizeni onaye okumele ukuthi makakhonzwe owabantu abamnyama noma amaZulu noma wesizwe esimnyama noma wesizwe sama-Afrika ukube kwakunjalo uJesu eneqiniso lonke liphelele wayeyothi we are the true vines but knowing ukuthi makuhamba isikhathi kuyovela nabamanga kuyovela imvini yamanga ethunywa ngomubi manje ke izwi nali likhona sibekelwe lona ukuthi thina sicaciseleke kahle ukuthi lene eminye imivini laba abanye onkulunkulu laba bathi nabo banokuphila bonke mangesuya uJesu Kristu leyo mivini eyamanga that's why ethi I am the true vine uzuzufaka nje ukuthi the true vine because khona even the false vine and abantu abaningi abangamfuni uNkulunkulu abangafuni ukukholwa kuJesu Kristu banamathele lapha kwi false vine banamathele kumvini okungesiwona bahleli kuona that's why bengamfuni uNkulunkulu nanoma ngabe yipi excuse umuntu anayo uhleli lapha kumvini okungesiwona because kukabili nje is either ukumvini owona noma ukumvini okungesiwona then ke manje sekufanele ukhethe ukuthi ukuphi ufuna ukuya kuphi mabe ufuna ukuhlala kulo mvini okungesiwona uzuyongena ethuneni hey maye kwena uyitholile imessage wayizwa watshela ukuthi lapho ukhona mangabe ukhona uJesu akekho kuleyo ndawo alikho iqiniso lapho uhlele emangeni uhlele kufeni uhlele bomnyameni uhlele kubhubheni okwakho ukuthi woza kumvini owona oliqiniso mhlambe ke sebuzikhona igebengu zabaningi zabafundisi nawo usafuna ukukholwa ngizothi ke mina ukuyishiya zonke lezo igebengu eziningi zabafundisi namasonto amanga ushiye konke lokho uye kumvini owona onguJesu Kristu dlula nje konke lokho kunye kwegebengu eseyishumayele kakhulu mhlawumbe nami yasho nje ukuthi nase sinye isigebengu esishumayelayo ngidluleke mina iya kumvini owona ogama lakhe linguJesu Kristu that's why ethi I am the true vine vele uyena futhi owafela umhlaba wonke futhi ngosuku lwesithathu waphinde wavuka abekha abanye noma sebesho nabo bathi bangonkulunkulu bayafa baphinde bavuke ubone sekunomunye futhi osezaliwe nakuthiwe futhi uNkulunkulu afe akaphinda avuke bonke abanye onkulunkulu abakhona bafa phindanga bavuka but uJesu Kristu yena yedwa owafa wavuka wanqoba ukufa ezo demonstrate ukuthi uma sikholwa kuye nathi ngokukholwa kwethu kuyena ukufa sesekunqobile so ufa ngoba phela vele wonke umuntu indlela yokuthi ahambe aye ekhaya ezulwini ekuphileni okuyingona phakade izothi via ithuna uma ngabe ithe via ithuna kwabakholwa kuye abafi transition bayashintshwa nje baguqulwa ke manje sebeye ekuphileni okuyingona phakade kodwa kulaba bangafuna ukuza kumvini owona bathi ke manje uma ngabe befake bese beyokufake manje bayekufeni okuyingona phakade lokhu uNkulunkulu aye ngakufuni lokho akukhalela ekhala uNkulunkulu ethi umhlaba wami angifuni ukuthi ubhubhe yebo isono sesingenile emhlabeni but angifuni abantu bambabhubhe ngifuna abaphume kulobe yabomnyama ngifuna abaphume kulokho yakufa ngifuna ukuthi beze kukhanyeni kodwa iyodwa indlela nguJesu kuphela akekho omunye uthi and my father is the vine dresser kusho ukuthi ke ubaba ungumlimi ngizothi mina woza
kuJesu, ungabambeleli kumvini okungesiwona wona. Uma ngaba ukho kuJesu ungacabanga ukuthi uyafloat awukho ndawo. Omunye umuntu uzothi mina hayi ngisabuka angikhethi lutho nje, futhi noSathane mina ngimfuna ukumbona ngimkhethanga uSathane, kanti futhi noJesu nje naye angakamkhetha ngifuni lutho. Ithi ngikwazise already ukhethile. Akekho umuntu ongakhethanga, noyedwa akekho oyothi mina ngikhethanga. Already ukhethile ngenxa yesono sonke sitholakala sibabi. Sonke ke satholakala sikhethile sibabi. Manje ke siphuma ke kulesa sono ke kulobe abobi one by one ngokuthi sikholwe size kuJesu abe inkosi nomsindisi okuphila kwethu, simconfesse ngemilomo yethu sithi uJesu inkosi nomsindisi okuphila kwethu, sikholwe ukuthi uNkulunkulu wamvusa kwabafileyo. Siyaphuma ke manje kumvini okungesi wona wesono wamanga wokubhubha, silokhu siphuma one by one, akekho ongakhethanga. Uma uthi wena ukhethanga ngenxa yesono ke wakhethelwa ngenkani, already usebumnyameni, already usemvinini okungesiwona wona, already uyabhubha. Manje phuma ekufeni woza ngapha ekukhanyeni, woza kuJesu, uthi uJesu I am the true vine, yena yedwa kumhlaba wonke. Abantu baxakwa nje ukuthi waye omunye emnyama, waye omunye yiChina, waye omunye umlungu, waye omunye umJuda, waye omunye India, waye omunye njani yellow, omunye blue, omunye njani. Abantu baxakwa yikho konke lokho, bakhohlwa nje ukuthi nje uNkulunkulu oyedwa wadala umhlaba, wadala nabantu ngendlela afuna ukubadala ngayo, baba namakhalaz ahlukene, nezinwele ezihlukene, namehla ahlukene, bakhuluma nama-languages ahlukene, baphinde bahlala emhlabeni ezindaweni ezahlukene, kodwa wadala bonke labo bantu. uNkulunkulu wadala umhlaba uNkulunkulu, and wathi uma ngabeza uJesu wayengeke afike accommodate wonke umuntu ngohlobo lokuthi ngapha mnyama ngapha mhlophe, ukwenzela ke manje ukuthi ke wonke umuntu khona ezothi nami ngamgelekile. Wayofika ahluke manje abantwini, axaka abantu ukuthi manje lo umuntu onjani, akusuwa umuntu, but kwafanele ukuthi afike. Lesi sizwe afikela kusona samaJuda kwakuhlele vele uNkulunkulu ukuthi ufuna kanjalo, thina ngeke sikuquestione lokho, kodwa uNkulunkulu wathi mayemthuma wayezela umhlaba wonke, omnyama omhlophe, owesimame owesilisa, omncane omdala, wayezele wonke umuntu, noma ngabe yiphi language wayezele wonke umuntu, ukuthi oyokholwa kuyena lo mvino wona ogama lakhe linguJesu Kristu, once abantu bakholwa kuye, uyobe usuhlele eqinisweni ke manje, uyobe usunamathele eqinisweni, andeke leli qiniso liza kukhulula. Lisho njalo izwi, niyakulazi iqiniso and neqiniso liyakunikhulula. Ake sijampeke lamavesi siye kuverse 5. Ngikhuluma nje namhlanje nabantu nje abangakholwa nhlobo, abangamfuni. Mhlambe ke wena uyakholwa, uyayizwa le message, okunje uyidlalele nje umuntu nje ongamfuni uNkulunkulu, uyidlale nje, uyishidlala mhlambe ku TV noma ku laptop noma efonini yakho, ubuye isiphelile, wenzele nje ukuthi naye ezokwazi ukuthi abuye. Ithi ku verse 5, I am the vine, kusho uJesu ungumvini, yena yedwa uJesu, I am the vine, you are the branches. Kusho ukuthi manje uma ngabe kuwukuthi umuntu kuseyakholwa ke, useyavuma ukuthi uJesu inkosi nomsindisi okuphila kwakhe, uba ke manje umuntu yibranch. Lalela, kufana nabo laba basemvinini okungesiwona wona lo wamanga, nabo ba ama-branch alowo mvini. That's why benza izinto zasebumnyameni, that's why bebulala abantu besimame kangaka, that's why bebulala izingane kangaka, that's why bezibulala kwabona kangaka, that's why ububi uthando lungekho kangaka, that's why nje kuhlangahlangene ngalendlela. Angithi manje baphuma kumvini okungesiwona lo wamanga, and lo mvini okungesiwona wamanga ubenza bathele futhi amanga, benza izinto kwabona abangayithandi. Mhlambe nawe wenza izinto nje ongayithandi, uma ungakubhekisisa nje iSouth Africa, mhlambe neAfrica yonke, angithi nje umhlaba wonke uhlaselwe isifo sama drugs ngendlela eyisimangaliso.
yini indaba kube lula ukuthi bahlaseleke ngesifo sama drugs? Angithi manje basemvinini okungesiwona wona and ke manje bayamagatsha and manje sebehlaselwa ke ilamanga lokukufa kwasebumnyameni and nabo sebethela ke manje izithelo zasebumnyameni. That's why betshontsha benza zonke izinto, beshaywa, beboshwa nakho konke lokho. Kuyosiza ke manje ukuthi umuntu ayikhethele ukuthi usafuna yini ukuhlala kulomvini omenzisa izinto naye angayithandi, naye angazifuni, ngoba akekho nje umuntu othanda usathane. Wonke umuntu akamfuni ukumbona usathane, kodwa abantu futhi at the same time bahleli kuyena, bajabuliswa uye, baphila impilo kwabona bangayithandi, kanti beyikhona impilo abebezoyithanda uma ngabe beza kuJesu. Uthi uJesu, I am the vine and you are the branches. Thina siba ngama branch uma ngabe kukuthi siyavuma ukuphenduka sikholwe kuyena. Uthi you are the branches, he who abide in me and I in him bears much fruit. Uthi ohlala kimi, because mase ukholwa kuye uyahlala kuyena, awufiki ucuphile, uphuthuma uhambe uphuthume izinto zakho lezo phuma kuzona, uphinde futhi ubuyele uphuthume zona, ufunda ukubuyela kuzona. Mawusuza kuyena ufike nje uzohlala kuyena. Ngithi ke manje nasekufanele kuphume yonke le yanto wawuyifundile yasebumnyameni, yonke lento ebikwenza uthela amanga, mele manje uhlale kuyena, yena bese lokho ekukhipha konke ngesikhathi uhleli kuyena. And mawuhleli kuye naye uhlala kuwena, khona ezokhipha konke lokhu kwasebumnyameni. Yazi waye abantu uNkulunkulu angakwazi ukukhipha zonke lezi zinto zasebumnyameni eziseyimpilweni zabo, abanye bafa kwazona bebancane. Lezi zinto ziyagoloza, ayifuni ukuphuma, indaba bafuna ukuhlala, bayakholwa kuye kodwa bafuna ukuhlala. Manje sekufuneka umuntu ozofika azohlala kuyena, naye bese hlala kuloyo muntu. Ngesikhathi ke sekuhleli yena kulowo muntu ke manje angithi uNkulunkulu ungcwele, ubese khahlela konke ukungcola ekukhiphela ngaphandle, ngoba manje ufuna yena ukuhlala endaweni engcwele ngoba uNkulunkulu ongcwele. Uzobe lokho ekulungisa ke manje ekutshela lokho angikudingi kuwena, lokho akufuneki kuwena, ungakwenzi lokhu, yenza lokhu, yabona uma wenza lokhu kuzolunga. Ngesikhathi ke manje uhleli kuye naye ehlala kuwe, ubese uqala ke manje nawe usuthela izithelo. And lithi lelizwi uma umuntu ehleli kuye naye futhi ehleli kuye uyothela izithelo eziningi, ubusuqala ke manje uthela izithelo, and uma lokhu uhleli kuyena futhi uyothela izithelo eziningi. Ngani? Ngoba uhleli kuyena. Abantu abaningi abafunanga ukuhlala kuye, as a result abathela izithelo. Cabanga ke kumuntu ongamfuni nokumbona uNkulunkulu, iningi labo bathi bayathela and futhi bathela izithelo according to them, kodwa futhi abamfuni uNkulunkulu. Asiliqedelele ke leli verse leli, uverse 5 lithi, for without me you can do nothing. For without me you can do nothing. Amanye version athi separated from me you can do nothing. And manje sibe sesiyibuza ke ukuthi how, ngoba abantu abamfuni yebo impela uNkulunkulu, abamfuni kodwa benza izinto ezimangazayo. Abanye ba-inventa izinto ezithile and lezi zinto abayi-inventile zi-very interesting and zibenza babe rich. Abanye baqala amabhizinisi athile and la mabhizinisi akhule abe makhulu. Abanye bayafunda basebenze emakhampanini athile, bathole futhi nama-positions nje alapha phezulu, baphile nje kamnandi, badrive nezimoto eziphezulu. And bonke laba bantu siyabathola abamfuni uNkulunkulu. So lisho ukuthini lelizwi uma ngabe lithi for without me you can do nothing? Ngaphandle kwami angeke wenze lutho. Angithi ke manje lisho khona lokho impela ukuthi ngaphandle kwakhe angeke uzwenze lutho. Kusho ukuthi bonke laba benza lezi zinto ngaphandle kwakhe, noma ngabe izinhlanga kanani, ezinye zazo siyayihalela, nathi sifuna ukufana nabo laba bantu. Uzusho nje nawe uthi yabo nje mase ngikhulile ngifuna ukufana naleya family liyana, noma nobaba walapha, noma umama walapha, noma ubhuti walapha. Ngoba manje usuccessful, unayo yonke into, kuthi noma sekushunyelwa kushunyezwe size senzelwe ne-example ngabantu abangamfuni uNkulunkulu. Uma ungakubhekisise kahle lithi izwi kaNkulunkulu, njengoba bengamfuni nje uJesu, njengoba bengakholwanga kuye, bayakwenza bakwenzayo
emehlweni ethu lokho abakwenzayo kuyi-success, kodwa uthi uJesu, for without me you can do nothing. Shuthi abakwenzayo yilutho, yi-nothing. Bayenza kodwa manje benza ilutho, benze nothing. Shuthi nje kahle kahle ngaphandle kaJesu people are wasting their time. Athi umshumayeli, vanity of vanity, all is vanity. Esho khona lokho impela nje ukuthi kuyizeleze nje konke nje ngayithi manje wonke umuntu uyenza, uyasebenza, kodwa manje usebenzela nje ize ayikhandla umuntu engamfundi uJesu, simncome thina ngenxa yesuccess abanayo, azayongena ethuneni engamfunanga uJesu Kristu, simncome sithi futhi ushiye legacy behind. Yabona nje size simenzele naneziteshu nakho konke, simhloniphe mhlambe futhi unyaka nonyaka silokhu simhlonipha lo muntu wayengamfuni uNkulunkulu. Uthe uJesu, for without me you can do nothing. Okusho ukuthi lo muntu lokho abekwenza ngaphandle kukaJesu bekuyi nothing. Thina ngoba singabantu basemhlabeni asinawo lamehlo okubona, asikwazi ukuthi sihlole, sikwazi ukubona kwezika moya, ukube besikwazi ukuhlola besobona ukuthi yena cha ube successful impela, kodwa ngaphandle kaJesu ayikho lento ade yenza. Mhlambe nje futhi ukuyifakazela lento le, siyasazi sonke lesi story sesicebi noLazaro. Uma ungabhekisisa kahle uLazaro, lithizo likaNkulunkulu wayehlupheka ke yena emhlabeni, but isicebi besinakho konke. Isicebi besisebenza, azabe isicebi nje because ebesebenza, ebeyi hard worker, kodwa manje beyi hard worker ehleli kumvini okungesiwona wona. Waba i-hard worker waze waba isicebi, waba nakho konke. Uthe mayesenakho konke, kodwa utholakale kuphi lithizo likaNkulunkulu eHades, esha lapha eHades. Ezezefisa nokuthi engazathi uLazaro yazi nje angafaka umunwe emanzini nje azoconsisa nje ithonsi nje lamanzi olimini lwakhe. Lokho kukulethela ini? Kukulethela ukuthi ubone ukuthi noma umuntu angaba rich kangakanani, abe successful kangakanani, lokho akwenzayo ngaphandle kaJesu yi-nothing, yilutho. Ngoba lithizwe likaNkulunkulu, for without me you can do nothing. Abantu bayazenza izinto, siyabahlonipha, abanye bayama-celebrity futhi sabahlonipha, futhi nje mabeke bakhuluma nje basi-influencer, sigcina nathi silandela ngaphandle nokuhlola nomoya, silandela izinto abayishoyo. Abanye bayama-celebrity angamfuni uNkulunkulu, angamfuni uJesu Kristu. Nathi size sisho sithi mangabe nje sesikhulile sifuna ukuba ama-celebrity, sifuna ukufana nabo, sibe ama-influencer. Kodwa uma uthi abheka la abantu abamfuni uNkulunkulu, emehlweni ethu lokho abakwenzayo is something, kodwa kuNkulunkulu uthi ngaphandle kaJesu they are doing nothing. So ngaphandle kaJesu we are doing nothing. Up until umuntu eze kuJesu. Mhlambe nje nawe, ngoba ngithi ngikhuluma nabantu nje abangamfuni uNkulunkulu, mhlambe nawe uya successful, uyasho ukuthi yazi nje indaba nje zokusindiswa, zokulandela uJesu Kristu, ezabantu abahluphekayo, mina ngifuni leyo nto leyo, angifuni ukuhlupheka, mina ngifuna ngi-right line khona. Ake ngikwaziseke ukuthi ke lokho kwenzayo la emhlabeni uyoceba, uzoba nerespect, ube nayo yonke into, kodwa uyothi mangabe usunoNkulunkulu ngale athi you were doing nothing, ngibunga ngifuni, hamba nezinto zakho uyoshona nazo le Hades, nawe uyobe sewukhala nezinto zakho. Ngizothi mina ukubuya uphenduka uze kumvino wona noma ngathi uyahlupheka ke kulomvino wona uNkulunkulu asilethela emhlabeni sohlupheka, but ke let's say ke noma uyahlupheka ke ungcono kabi ohleli kuJesu Kristu, noma ngaze ngabi nalutho, ungcono kabi loyo, ngoba nje obehleli kuye noNkulunkulu ehleli kuyena, konke akwenzayo is something, and uyathela, and most yabo vele basebenzela umbuso kaNkulunkulu. Uma ungakubabhekisise kahle bayathuka, bezwa zonke izinto, basebenzela umbuso kaNkulunkulu. They are doing something. Why? Because bahleli kuJesu. Ingakhetha uJesu, for without me you can do nothing. Qaphela ke nawe usube successful, waba nazo zonke izinto, la kuhlonipha izwe, uhambe emhlabeni izwe lesilokhu lisala lihlonipha, anti lihlonipha nothing, lihlonipha into nje engenamsebenzi, ngoba ngaphandle kaJesu we can do nothing. Nalezi zinto lezi sifasihamba siyihalele ebantwini, engazathi ubungayeka ungasahaleli lutho.
yafuna nje uJesu uyihlalele kuyena ube naye, ngoba uma ngabe ukuyena uzokwazi ukuthela izithela. Ngithi ke manje mawufika kuyena uzokwazi nana nokubona ukuthi how all along busy naleli business, kanti leli business li wrong. Leli business mina ngibizelwanga ukuqala ama business, mhlawumbe mina ngibizelwanga nokwenza lo msebenzi. Mina kahle kahle uNkulunkulu angilethelanga emhlabeni uku-inventa lento esengi-inventile exabana noNkulunkulu, kodwa emhlabeni iyahlonipheka. Mina uNkulunkulu angibizelanga mhlawumbe ukuthi ngabe ngenza lo yamsebenzi. Angithi mawusulokhu uhleli kuyena ke manje uzokwambula, ngithi uzokhipha zonke into zobumnyama. Mase kuphumile konke ubumnyama ngoba uhleli kuyena kosala ukukhanya. Mase kusala ukukhanya ke manje usuyayithola ukuthi wena ubani, and mangabe usuyithola ukuthi wena ubani usuqala wenza lokhu vele wawukuzela emhlabeni wawuthunywe khona. Ngesikhathi usuwenza kanjalo ke manje you are doing something, ngoba ukwenza noJesu, you are doing something. Abanye bamfuna nje uJesu ukuthi abe khona kodwa nje ngalapha, bese beyifuna kulezi zinto zabo. As a result babhizi nezinto zabo. uJesu uyayibuka nje ukuthi angiyithandi lezi zinto enizenzayo, kodwa ke ngabantwana bami inkinga anifuni ukuphuma kulezi zinto. Ukube benizohlala kimi nami ngihlale kunina, bengiyonambulela ukuthi la nihleli khona ni wrong, nakho kufanele nikwenze. Kodwa abantu uthole bebhizi benza izinto zabo. uJesu bembeke njengalapha bethu inkosi yethu nomsindisi wethu, kodwa benza izinto zabo ngaphandle kaJesu, and they are busy doing nothing. Isikhathi sokuphenduka, isikhathi sokurepenta, isikhathi sokuthi umuntu nje abuyisane noNkulunkulu. Noma ngabe imuphi nawe, uma ngabe kuukuthi akwakamamukela uJesu, ngizothi mthathe makabe inkosi nomsindisi wokuphila kwakho. Thatha khona lokho kudelelekile, lokho akuna wisdom, lokho kudelelekile nje, kubuya nje kungenamsebenzi, akuthandwa abantu la emhlabeni, ngoba vele le language ongesiyona eyala emhlabeni. Vele thina sinombuso wethu engonaphakade ophilayo la emhlabeni, awamukeleki, kodwa kuNkulunkulu lama message kubantwana abakholwa kuyena kuyamukeleka kuye, and futhi banombuso oyingonaphakade. La emhlabeni kwamukeleke izinto zobumnyama, yize igqamayo ehamba phambili ezobumnyama ekaNkulunkulu ziyafihleka. Ngizothi thatha nje lokho kudelelekile nawe ufihleke, uhambe noNkulunkulu, ngeke uze uyisole. Igama lami nguMduduzi ngowashabanga. Siphinde sihlangane futhi kwivideo elandelayo.